Sikubingelele lapho ngasekhaya mbukeli ubingelela uThabisa umfoka acela madoda uqumba amaqumba la aqumba lentaba ngikubingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel uhlanga media uhlelo ke why mina lana ke kulo show ubhala uma ngabe unesifiso sokuthi uconfront umuntu thizeni owakwenza into ebhlungu wasitshela ukuthi wena uzange ubone ukuthi uyena okwenzile into ebhlungu so uzomconfront uzomtshela ukuthi hey lalela sonke lesi sikhathi ngiloko ngiphila nje sakupretenda ngiyazi ukuthi wena owangenza into ebhlungu kangaka kungani wakhetha ukuthi lento ebhlungu kangaka uyenze kumina namhlanje ke sibhalelwe insizwa madoda undaba ezisa umfoka Shandu uyasibhalela lapha uthi bafowethu ngicela ningilekelele nginesithembu lesi sithembu sami asazi ukuthi kahle kahle sisithembu omunye wazi ukuthi uyedwa yilo omunye futhi wazi ukuthi uyedwa nginenkinga engibhekene nayo la ukuthi labantu laba sebephilisana impilo ebhlungu kakhulu kodwa futhi omunye akazi ukuthi uphiliswa yilo omunye impilo ebhlungu mina ngazi konke njengoba namhlanje sengifuna ukuthi ke ngibabeke lapha ngibatshela ukuthi wena nje uphila impilo ebhlungu kangaka singasakwani nokusijabulisa esinawe nanga umuntu oyimbangela ngesizathu sokuthi wenza u1 no2 no3 no4 ake sihambe lapha e-studio khona uzofuka ubone ukuthi ngempela esiphi isizathu ekuyisona esimholele ekuthenini lo mfethu asibhalele hey wena uxakekile umfowethu angifuni ukuqamba manga sigijime e-studio. Asiphinde sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya. Siyambile ke sayithola nansi intokazi. Ebhalelwe umuntu othize esingakamdaluluke kuyona. Siyabonga ke sisinanokuthi nje mangabe sikubiza ukwazi ukusondela noma ungazi ukuthi ubizelani. Kuyasijabulisa kakhulu lokho. Igama basisi. Igama lami ngoDoli ngwakaXaba. Oh Maxaba. Okay. Ma ungase nje usilandise mhlambe ngawo ngathi umuntu onjani? Mina ngumuntu othulayo. Kodwa unganginyatheli. Oh umuntu othulayo kodwa unganyatheleki. Okay. Ake ngisihlaphe nawe kuyenzeka uyanyatheleka uthatha ziphi izinyathelo? Kuyadepend ukuthi wena usoro wakho uqhamuka ngayiphi indlela. Kodwa nje ngomuntu olungile omhloniphayo omunye umuntu. Yebo. Okay. Manje bukhona mhlawumbe ubudlelwane okubona njengamanje? Ukhona bhuti, bukhona impela. Ngathi kuyakujabulisa lo budlelwane. Ngathi bumnandi. Umnandi. Bumnandi. Okay. Nine isikhathi singakanani? Sesiside kakhulu, close to 10 years. Hayi wena. Yebo. Ni happy nje akukaze kube khona mhlawumbe izinto ezenza ukuthi nibe nokungaboni ngasolinye ngabe? Abukho ubudlelwane obungenazo inkinga kodwa nje ngingasho ukuthi kwelami side ngihappy. Oh yeah. Okay. Ma umuntu uphila nje emhlabeni kuyaye wenzeke mhlawumbe uyahamba ushayisana nabantu ngezinto eziningi mhlawumbe uthola ukuthi unezitha nizwani nabantu ziningi izinto esingayibala la ekuthembekeni ekuthenini mhlawumbe uthembeke kangakanani ake sizi mhlawumbe sibeke u10 out of 10 ungathi wena uthembeke kangakanani? Ngingathi 8 out of 10. Okusho isikhathi esiningi uvama ukuthi uthembeke. Abantu nje abanginyathelayo ukugcina so yebo bangikhipha kwimudi. Ungenza kanjani mangase kuthiwe lo muntu othandana naye njengamanje kuthiwe mhlambe khona umunye umuntu wesifazana athandana naye ngakuphatha kanjani lokho? Baba ngifunga amanyambosi angakubona kwabona uSawula. Ngicela ungicacisele le nkulumo. Ngithembekile kuyena. Ngihlale naye ngiyawasha ngiyaclean akavezi ngisho iqhude ekhaya. Ngimthande njalo eyiphanta engasebenzi into esile. Engabe ngigibele ekhanda. Ngabe ugibele ekhanda. Ake ngithi mhlawumbe kuyenzeka nje mhlawumbe ngelinye ilanga kuthiwa yebo sowuzwile ukuthi unomuntu athandana naye bese aqhamuke naye lo muntu ngelinye ilanga athi hayi nangu umunye umama engicela ukuthi nibambisane naye ungakuphatha kanjani? Ngabe kukhona la ngihluleka khona yonke leminyaka ngabe sekukhona la ngihluleka khona? Hayi kezwakala sisi kezwakala so kunomuntu obhalile ke la othe ucela ukuthi simsize ngento ethize leyo nto ethize ngicabanga ukuthi uyena uzo imake bhuti mothi khona umuntu obhalile usho muphi? Ukhona umuntu obhalile ikona ngingathanda ukuthi ngilokhuze ngimusho mina. Okusho ukuthi ngizobona uzofika la. Asenze kanje nake. Sondeza ifoni lapho. Siyabonga.
Okay, kunile khuzani la engizokudlalela yona ivideo zobe soyambona ukuthi ubani. Akunamuntu osengizobona ama-video ibhuti. Hayi no ngicela ubuke la sesi. Ngicela ungafaze lapha ya izansi. Yeah. Sanibona. Igama lami ngumthobisi wakambatha. Ngibhalele ngaphansi kohlelo uHayi Mina umhlanga media ngesizathu sentombi seyintombi zami Nkosi yami. uDoli intombi yami sesinesikhathi sithandana nayo. Nginentombi esanesikhashana ngithandanile nayo. uDoli umuntu onothando yena nolaka nomona. Angifuni ukumbeka kabi kakhulu kodwa indlela yena angiphethe ngayo past iminyakeni edlule ayikho right for mina. So nginentombi entsha engitholile back eminyakeni u2 edlule okunobuhle. Okuyena engithandana naye manje. So unobuhle bengimfihlela ngoDoli kakhulu. Bengimfihlela ngoDoli kakhulu. So ekumfihleleni kwami ngoDoli ngoba bengingafuni ukuthi athole ngendlela engeyona. Okanye athole ngendlela ukuthi imina uintroduce uDoli kuyena. uDoli umuntu onolaka kakhulu. Mengathola ngalento lena abekufana nokuthi ngifake ingane yabantu engozini. So isizathu ekuyisona esingilidele ekuthenini ngibhalele lapha kuHayi Mina. Unokulahla into kunezinto ezinokulahlela lapha endlini engezona engafuni nami ukuthi ziphume ngalendlela eziphuma ngayo. uDoli nje out of hand ufika lapha endlini uQueen unokushiya into zakhe uQueen yabo meshiyile into zakhe lapha uDoli nokufika mefika uDoli vele angibuza ukuthi ekabani ngiyasaba mina ukumvezela uDoli umvezela sonke istory ukuthi okay izithini okanye mina yena angisamdingi because ngiyamazi umuntu onolaka nasemandleni kanti ukhulile futhi kumina ukhulile sithandane bekungena inkinga bekumnandi saqala irelationship yafika la ukuthi khona nezinto esizibangayo kwavela ukuthi uyangihlula ngamandla yabo nangokukhuluma futhi uyinkinga yabo. So isizathu esenza ngibhale la kunezinto ezikakhulu ezinokulahlela lapha endlini nakhona uQueen obonayo ziyalahleka mina ngiyazi ukuthi uDoli nokuyithatha ayithatha uDoli lezi zinto lezi mangimbuza ukuthi uzisa because nawe uyabona ukuthi akuzona ezakho vele athi uDoli angithi angimazi umnikazi wakhe kusho ukuthi iyacaca ukuthi ezakhe. So mina isizathu esenza ukuthi ngibize labantu bamhlanga media kule show yaHayi Mina ukuthi bangisize ngimvezela uDoli ukuthi angisamdingi. Okunye uQueen unokuvele nje mengivakashele manje sona sizathu esikhulu esingenze ngibhale lezi uvela abe sesikhathini njalo mengivakashele. So ku impossible ukuthi ngane into eyenzeka kanjalo kungekho into eseceleni eyenziwayo okanye ehleliwe umuntu omunye. So akukwazi. So I feel like kunokucushwa okukhona. Isizathu kuyisona ngigenze ngibhale la ngizocela nje uHayi Mina ungisize ngikwazi ukuthi ngimvezele uDoli endlela engizizwa ngayo manje. Unobuhle kahle kahle umuntu engimthanda ayingifunayo ukuthi okay ngiphushe naye ngempela yabo kodwa kunzima because naye angikwazi ukumvezela ngolokhuza. So bengicela uHayi Mina ungisize ngikwazi ukuthi ngibe nesisombululo kulesimo engibhekana naso. Sisi Yebo bhuti. angazi ukuthi mhlawumbe uzizwa kanjani ngendaba le video. Yabona njengamanje sengifisa ukumbona ngamihlami. Ubafisa ukumbona ngamehlo. Umtho. Angazi ngisengayiphinda futhi ivideo okuyidlala kwesibili. Ngaba khona indlela ukuthi mhlambe afike la. Sengisho ivideo ngikwazi nokuyiphinda. Sengibonile senganele. Okay. Wena isifiso sakho ukubona ba umtho. Ngifuna ukubona umtho angichazele ukuthi
yonke leminyaka ubehlalele nangasho ukuthi akasangifuni ukuthi usetholile umuntu o right for yena yonke leminyaka ngiwasha ama-andakhe ngiyamphipha ngiyamsupport ukhubazekile nani umtho ngizothi ukukhubazekile ngokwengqondo ngoba imini obemondla sengisho ngizo izinto oziwashayo zakhe akakwazi ukuwasha akakwazi ukuthenga insipho yimi lo ovuka yahamba yophantela umtho kahle wena ungena nini bhuti uyazi uthe uyazi usendleleni angishongo ukuthi uyeza uthe uzofika angishongo ukuthi uzofika okay sengiyasaba ngisho kwathiwa beza uzofika kanjani umuntu hayi ngesimo bhuti ukuthi angichazele ukuthi yini abenza ukuthi athule yonke leminyaka shuthi mebona mina nje ubona ufam Julisi mana akukhona kuke kukusolisa mhlawumbe ukuthi khona umuntu ase ngumuntu wesifazane yeah umuntu wesifazane once wasisola okwazi ukuthi lento ayisolayo iyona mana umtho uthe kumina wena awuhlali naye uyafika kodwa isikhathi esiningi unako ukuthi uchithe isikhathi naye kodwa umuntu obuye uhamba yekini yabona umthobisi ngihlalile naye yabona lo 10 years Yebo. bengahlezi ngivakasha kodwa ngivakasha kodwa ngihlalile noMthobisi mhlambe close to 5 years kwayikona ukuthi sesithanda ungaboni ngasolinga isikhathi esiningi asengithi hayi kwaba kumina ukuthi angifike ngokuzovakasha ngoba manje kuzophuma isidumbu so la kulokufika ngokuvakasha ayikho mhlawumbe into ukuthi ayikhona ngathi khona ngathi sekushama kuningi kukaningi yini manje imbuza yini mhlawumbe ukuthi hayi yabona ke ngenzeka isilima la kaye ngafica baba kule ngoma mhlongo ngambuza kodwa ke phela nawe mazothi mamhlongani seqonye umuntu ongakanani baba makuma mamhlongo okay mangimbuza athi abazi mina ngazi ukuthi imina okhona imina sengize ngayibiza ngomfazi engakaza aveze all right ke mengabe ethi akazi uyayenza njani ezami angithi imini straight ezami kusho labo mamhlongo uyabaqoka nje wena ngangibuza into eningi hawo cha mana bakhona abantu abazofika la abawu2 asazi ke noma umtho uzobe khona yini kubona ngicela ukufonela ikhulula ngaphandle ukuze ilokhuze ibafake ngaphathi ngaphakathi iclass yamanzi okay hayi sokulungisela iclass yamanzi athi sibone ukuthi kuhamba kanjani abazayibambeke labafana abafana hey madoda anibafake kodwa asazoze kanjani kodwa nibe khona nje angiboni kahle okay all right sure okay ngicabanga ukuthi ngeke kuze kube khona kuphazamisana angifisi kube khona ukuphazamisana noma kuthiwa mhlambe yini kwenza usuvukela ulaka kodwa wenza isiqiniseko sokuthi wenza sure ukuthi ngoba inhloso ngithi sifuna ukuthi siyilungise siphume nesisombululo ngithi ngangena bafethu ngangena nathi indawo la nansi indawo okay mfowethu usibhalele ngane yakwethu usibhalele mfowethu nangempela futhi iphupho lakho salifezekisa nangu udadewethu khona sikwazile ukuthi simlande sibuye naye mhlawumbe ngakutshela umbukeli lapha ekhaya igama lakho bani Umthobisi wahambatha. Umthobisi wahambatha udadewethu lengihleli naye uyini naye Untombi yami sisinesikhathi Size koba intombi yakho kanti la yona into ngilethele yona la imake we sisi igama ba kunobuhle ngwaZulu unobuhle sesingakanani isikhathi endaweni sino 3 years awusakwazi ukukhuluma nqunyiwe umlomo wemtho mabona mina ubonani kule minyaka emingaka mobona mina ubonani into inkinga anginayo nje okay wait ungamlokhozela mfethu ungamlokhozela manje
imakonde ngifuna ngicela uqala ngi-understand qala mana-ke sisi wami uza la utshelweni Jet siyazambela nje soyikhipha singiyaxoxa mase sifika Ngiyakhipha. Wake wangikhipha mina ngoba imini okhipha wena. akakhishwanga phela ngithi utsheliwe ukuthi uyakhishwa Akakaze angitshele ukuthi mina ngidinga ukukhishwa. Kodwa usokwazi ukukhipha abantu ku3 years. kahle kwe-restaurant la utsheliwe ukuthi uyakhishwa Bani uthi khona la ngaphandle. Mhlawumbe nginamakota la ngaphandle. Akakaze angisekele ngisho igwini. Hey ngiyangilinga. okay sis uthi umuntu wakho lo umuntu wami ongithula. Futhi nokuthi khona umuntu anaye ngiyaqala namhlanje lokho. okay ano sister Unesibindi. Uqokile umuhlu nje yimi lo. Uyasebenza wakutshela uyasebenza. Wathi usebenza phi? Uma nikhiphana ngemali yami. Uyawazi lo mbhedo lala kuwona? Umuphela wena umfana imali. Indoda yami le. Hayi bosisi njengoba umdala kangaka. Ithi-ke ngikutshene wemuno. Uyambona Uyabona ukuthi kade ngicela ngitshela ukuthi uyangithanda. Wengenandaba neminyaka. Kufike wena wabona ukuthi sengimdala. Hayi angazi-ke angikwazi nokuthi ukhona-ke mina angikwazi. awukahle lokhuzane wemtho ngifuna konke ngifuna ukizwa ngicela ukuthi singaqali silokhuza bafo iy'ntombi zakho zombili lezi kahle kahle bezingazani ukuthi zithandana nawe kunjalo bafo. wazi ukuthi nibangaphi kuyena Angazi ukuthi ngedwa. wazi ukuthi nibangaphi Ngingedwa. okay bafo yini ekuyiyona ekuletha la seziyazana ke manje noma zazana ngalendlela Angimazi. Nami futhi nangu angikwazi. nje Angimazi. Umuntu nje, intombazane nje. uyini nomfowethu sisi Umuntu wami. uyintombi Ngaziwa yakhe ngisho kubo. okay Umthosi godu. Kade ngaziwa kubo kaMtho. Wagcina nini ekhaya? Uzothini manje ngigcina izolo kini? Bewuye nobanga umthobe nami izolo. Angisumtho akasebenzi. Uya kubo menikwe yimini imali. Wena uyapi kubo engekho. Indoda yami. Fa uye endodeni yakho phela kubo kwayo uyapi kubi ingekho. Asilungise lo ukuthi Khuleke nje. hey Ikhuleke. Ungibiza ngenja. Ubiza mina ngenja. Ngijwayela kahle kahle ningijwayela kabi nje nonke la. Sengibone kahle Nami futhi. nizohlangana nawe. ngokwenza njalo kwami manje mina Nizongifica ngembuza nizongifica ngembuzo kwawena shuthi uyazi kade bathandana labantu. ngibazelaphi Ifunani la? okay umfowethu lo ubhalele leli show li Uba why uzazi ukuthi ufunani la ngoba nami ngoba efuna usizo and yabo nje bahleli kanje la akekho umuntu owazi ukuthi usiza lifunayo lwani mina ngihlanganisa izithembu mina kunenkulumo afuna ukuyikhuluma umfowethu ukuthi le nkulumo ithini angimazi bengifisa ukuthi mina simuphi ithuba ukuthi yini la afisa ukuyikhuluma yini la afisa ukuthi ayiphalaze emqakile kahle kahle igama leshow why mina ebantwini bebonke ngani ukhethile ukuthi lo buhlungu ubuzwise mina kunomuntu ozwisile ubafu ubuhlungu ofuthi asazi ukuthi uba phakathi kwenu ake simnikezeni ithuba ubafo asho bafo Weba, ngiyaxolisa. Before umbuzo ukuthi kwenzakalani in mothi why mina ubani ozubuhlungu la ngoba ngifile ngathi uthi mina ozubuhlungu. Yimina ozubuhlungu la. Ngenziwe isilimi iminyaka. ngicela ukubuza Ngoba nami angikwazi ukuthi ukhona ngikuzwa manje. alright ngicela ukubuza wena ubuhlungu awubuzwa since utholile ukuthi khona Ngiyabuzwa kumanje alright Ngiyabuzwa. ngifuna siveze le ndawo yokuthi akuwena wedwa ozubuhlungu angizina nangu umunye uyabuzwa ucathi kumnandi. Angabe khona ngizothola umuntu phambi owuplastic kwamakhamera mina noyinsimbi ukuthi la. umthubi. Thula. Ngithulele ngithanda ukukhuluma phela. Thula. wesisi bengicela ume kancane mntakamani ngicela ukuzwa iside lamfowethu bafo yini ekwenzile ukuthi usibhalele abafu themba ukuthi na ukubona kancane uQueen uma yini ngani ubabize ngoqueen Elizabeth hayi na inkosazana nangu uQueen Hey. Hayi. awokwaliwa musukujaha Hayi, angikhulumi. awokwaliwa besasho nje yebo so into engibeka la bafo inkinga yami ukukhuluma naye njengoba na mhlawumbe unawo ukubona ukuthi ya umuntu onola kakhulu akulula nje ukuthi ngikhulume naye into sikhulume ngaphandle ukuthi kuze kube khona uphebeza umuntu sona zathi singibekela leso kanti lo 10 years bewunjani kanti bafo ngoba sesithi isikhathi sikhombisa ukuthi bekuphileka kangconywana mhlawumbe ngaphambilini
bafuka bisakhona ifoni yami engigciniwe iphatha ngizokukhombisa namandla Iyaphi ifoni? hayi sekho iscrapper nje uyena Oh, bekuthi mhlawumbe uzothiwa iphahlaze ngabe. uyena nje vele wenza njalo Hayi wena. uyena anginafuni nje ngihleli enezinto zami ekuyizona Futhi kahle kahle uzohlambalaza mina nje. Ngingibizela ukuthi mina nje ngizohlambalaza. Umuntu omubi. Awuyibulala ngefoni yakhe. Iyawa ngephutha. Iyawa kubanga iphutha. Yawa kuthini? Angithe yakhe. Nanibambisene ngayo. Vele naye umuntu onesandla ngivele ngimsukele. Sengisho ifoni nanibambisene ngayo yawa kunina. Yawa. Nibambisene ngayo. Sasingabambisene, sasivele sibambana ngezandla ayikuyena. Oh, ubafo wayishayela ifoni yakhe phansi yakhe. Yawa. Oh, okay, icala lakhe ka. Sithathe njengecala lakhe lelo. Kodwa sikho lapho bafo kufuna usiye la kuyona ekwenzela ukuthi usibhalele yini. okay umama Queen sinesikhathana nje sithandana naye Yeah. ekuthandaneni kwami naye izinto bezihamba kahle benginokuthi mengivakashela ngiyifihle izinto zikamama endlini yabo Muvakashelwa uba mangivakashelwa uMaZulu ilo waseLondon. impela Queen. Angikaze ngikubone nje uSmela nje nami. Ngisho ukhuluma igaba lami nje. Awukazi nje uSmela. Kodwa ke kancane khona lento evela kuwena sisi angifuni ukuya kuyona kodwa kancane nje lokuvela uvela Khuluma kakhulu. Hayi, Ngithe khuleka. Khuleka inja yakho. ungangibizi ngeke. uba inja futhi la Khuleka. awukahle Angikwazi. wesisi Asazani, ngicela ungangibizi ngeke. uyena Kuthiwa muphi yini ukuthi mangikhuluma nendoda yami or ngimention indoda yami akhuleke. Akhulume ngoba phela angilibali igama lakhe, angilifaki igama lakhe kwinkulumo. Why njalo ngithe ngisabention nangu uyakhuluma. okay yabo njengamanje la umuntu okuyena ohlanganisile abantu ababili nango lo asisongala akakwazi Akahlanganisile baba abantu ababili. Ufike nomuntu angimazi. Akangihlanganisi mina. Angifuni ukuhlangana. mana yazi mina ngithini mina ngisho ukuthi njengoba lo sisefikile nawe ufikile umuntu ekuyena enimaziyo nobabili nango ngaba nifikanga la kube kuthiwa akekho Akhuleke mina mangikhuluma. Akathule. amen ngiyezwa defeated alright mfowethu ngifuna mina ukuthi yini le ekuletha la ngifuna ungitshelele uphathi mevakashile besilapho kulo phathi ukuthi bevakashile mayefika endlini efikile endlini nginokuthi ngingabe angiyayifihla nazinto yakho sometimes kodwa angiyifihli njalo ngoba nginawo ukuthi ngiyafuna abone ukuthi ngiyamove on nempilo oh kodwa lokho ngakwenze ngazuthi akaboni lutho thathe lezi zinto zona lezi zinto lezi ayithathe angibuze ukuthi kuyini okukabani lokho bethu uthini wena ngiyaphika bafu uthi okukaba angikwazi nami futhi kuyayifikela la endlini mhlawumbe ngandlela thize isizathu esenza ukuthi ngiphike bafu isona lesi angithi mana bafangithi wena uyasho ukuthi into ebangela ukuthi umtshelo into ebangela ukuthi lezi impahla ungayifihli ngezinye izikhathi usuke ufuna ukuthi abone ukuthi ngempela kunomuntu okhona manje ke mase kuqhamuka ukuthi seyabona ukuthi nazi izinto ezizikomba mhlawumbe zokuthi kunomuntu okhona kungani ungasale sewuphumela obala ukuthi hayi vele bafo unesandla too much kanti ngiyamazi uMaZulu phansi ngenye indlela ngenye Azwalunga. Ngiyaqala ukubona umthonje mina. Umtho nesandla. umuntu unesandla usandla Uyashaya. uyamsa kodwa ngathi uyakusaba wena wakwazi umsaba Usangishaya kwaze kwafika kule point lokuthi kwamina ngisamsabi. okay akesibe neqiniso uma ubheke ezikhathini eziningi manje wenixabano ba usuke mhlawumbe kuyena oholela ekutheni nakuze kubekwana isandla Ngicabanga ukuthi ithina sobabili. oh Ngoba mengabenza iphutha yilo muntu lo ongafuni ukukhuluma iqiniso ongafuni ukuthi ngiyaxolisa. Ufuna nje ukuhlezi uyimi mina manje kunento engishisayo mina ngiyikhuluma. manje ke bafuma ngabe sowushila ukuthi lethe mhlawumbe uyaveza ukuthi awuzazi ukuthi zaba uphetha ngokuthini ezakhe hamba nazo ke okwenzekayo yabo lokho akwenzayo njengamanje kungikhombisa ukuthi ayikho ukuhloniphana kaze kwakhona mhlambe 3 years sithandana kulo 3 years lokuqala siqala yazi ebava kunento ethanda ukula usisi lo ongale uQueen ukuthi
ukurelaxa kwakhe ngibona indlela relaxe ngayo ekubeni uthi wena impahla zakhe impahla kanjani lezi ahamba nazo ama underwears bowazi ukuthi ama underwears akhe aphelela laphi Angazi ukuthi aphele lapho ukuthi ngisalinde kufike kulowo ndawo leyo ukuthi uthi mebuzwa bese egcine ephele laphi ileyo ndawo aphele laphi bafo ukuzwa hamba nayo mama okay wena sisi akhona ama underwears owashiya endlini yakhe ngithi ngiyawashiya ngiyayishiyela phela ingubo ngoba ngazi ukuthi umuntu wami angazi nanokuthi mawubuya uzokwazi ukuthi uyafika endlini ngiyazi ukuthi mangishiya ingubo ngoze ngiyifice mawubuya ngekho uphatheka kanjani ngiphathaka ngithi ngiyambuza umtho athi naye akawazi mhlambe akawazi naye ashone ephendlini ngigcine nginako ukusola ukuthi vele ngenze shuthi khona umuntu ongeni ngiyibuze kodwa ukuthi khona umuntu avela athatha amaphendi waphela amaphendi awagqokelani ungathatha iphendi mana ke sisi esiphi isizathu wena uwathathelana ngoba usukuwazi sakona wakho awa angithi mina intombi yamtho awakhonda uwazi sakona wakho wathenga yini imina oclean endlini ngamtho awa hayi cha phela yabona manje lento esiyikhuluma ngeke iziye indawo usukuwazi iphenti lakho uyalibona ukuthi nali elami lela kusile lami awakho makwenze njani uwazi ukuthi akona wakho ngifuna ukuzwa lokho nami ngiyawathatha ngwalahle ungavele uthatha into yomuntu uthathele kuyo ilahla endlini endoda yami amaphenti akho niyawathatha walahla endlini endoda yami angithi sendlini endoda yami into esendlini endoda yami umuntu wesifazane ithi mina kaloko nishadile yini kanti mawukuthi sekuthi okusendlini yakho ashadile senza lento nini eniyenzayo angithi nana nishadile for 3 years ngiyangena ngiyaphuma kodwa ngikaze ngithathe ingubo zomuntu ngithi ezami shuthi uyazifihla phela ezami zikhona hamba manje endlini yobheka kunempahla zami lapha endlini imake wena mthonje ngoba ubhalile ufuna njani ufuna lama underwears awabuyise inhloso yakho nje ubhalile ufuna ukuthi awabuyise noma mhlambe ukuthatheka kwalama underwears bapha ngisakwazi ukuya kwinkonzo no queen angikwazi zathu njalo meza kumina ufuna inkonzo uqueen ngithola ukuthi kuma period so akwazi ukuthi njalo meza kumina imake bafu queen uphinde bafu akwazi ukuthi njalo uqueen imeza kumina ekubeni nangu umuntu ohamba nezinto zakhe zangaphansi njalo ima welokuzani wangibona yini ngithatha nginenkinga engaka kanti yilokuthi uthatha nake nangibona ima queen ngicela ukubuza sisi mawusuka ubona umtho uthatha amaphendi wake wangibona ngithatha amaphendi hawu anade kusho wena nje mana ilalela esisi hayi come on man ade kusho wena nangibona ngwathatha yenzani Hayi, something phela kade ngangibona. nangibona ngwathatha yenzani something hayi khona khona wrong something eyini khona wrong uma ngikubonayo ukuthi la nangi ngisho ukuthi kade kusho wena manje ukuthi amaphendi uyawathatha Enzani uyowalahla awushongo ukuthi uyawathatha amaphendi ngoba awakho ukuthi ngiyawathatha pho awukuthi ngiyawathatha ikhona iproof vezana iproof ebonisa ukuthi ngiyawathatha okay uyawathatha bafethu akasibekeni kanjalo uyawathatha simple ayikho ke proof ngiyavuma okay ngithatha amadilozi mana wesisi uzoyenzana amadilozi mangabe usuke ekhaya mawusuka ekhaya mhlambe uza kubafo usuke ekhaya unjani usuke right mawusuka ekhaya noma usuke ekhaya vele unalo nkinga nje so ngi-right angeke ngivele ngisuke ekhaya nginenkinga ngiye kumuntu wesilisa ngifika ngi-right usuke right ekhaya ngisuka ngi-right ngithi ufike kuyena iqale lenkinga manje nisola mina nina fast Nisola sola mina. uba oney'ngubo zami do zangaphansi. something about iproblem yenu angithi niyathandana nini udate ngathi nawe kodwa mana wena u right right mina yawukho right usagcina nini ke nje ukuya nami enkonzweni mbuzo nangu wagcina nini Wena ubunankinga wena makumele niye enkonzweni mina uyaba nenkinga munayo sekunesikhathi sigcine kodwa inkinga akazi sibe nayo nayo awukahle wesisi yini wenzelani lento makuthi uyayenza ngenzeni baba ngenzeni ezinye ingane phela zisakwazi ukujabula ukwenza njani ngenaphi insisi ngicela mina engekho happy wayofuna ihappiness nayi ki happiness manje kusho ukuthi wena iqede lo happiness ayithola ngitho we baba hamba wena ngesinayo happiness yakho ayikhona usisi ngiphinde ngibuza right right ayikhona mana ngaphandle kwalenkinga le enisho ayikho enye inkinga mhlambe
enye nje ikhona ngisho noma ngisekhaya nginawo kuyihwibha nje ngisho ngilele uthothi ngilele ngiyabona kuhamba iminenke nje ingubeni ngilele kuzona engiyaye ngithi mangibuza nakubantu abazimu bathi umuntu uchaza isichitho okokuqala nje mina baba wake wabukela uKhalanyonini angaze mana uKhalanyonini uyamazi la nkosikazi wakuthiwa umanqumalo wehleka kanje angazi futhi nje baba ungangibuza into engahlangene nazo hayi khona sis izinto zechiso manje sizingena kanjani ayikhona ukuze makuthiwa yinuka ingosi wanga angithathi sayini ke le unless you guys provide proof akusika nkantolo lana sikhuluma ngereality la into nawe ubona ningangisoli ngisona ngento ama-underwears kasisi aphelelaphi ubani owangibona ngiwathatha ngihamba nawo ngiyakoba awushongo la ukuthi ama-underwears uyawathatha ngiboni uthe wena ngizwile mhlawumbe yes ngikuzwile uthe wena ama-underwears ngoba asuka kendlini endoda yakho uyawathatha uhambe nawo uma kokuthi ngiyawathatha ngihlanganaphi nezinto ezimvelela ngithi ngishilo ngathi ngiyawashisa ngoduke nawo ngihlanganaphi nezinto ezimehlelayo sisi ngihlanganaphi wena mtho kuyomela ukhethe kodwa uze wazi ukuthi yabona mina mfana wami angindawo awuzu waste iminyaka emingaka ngenza ibhola lakho masocabanga ukuthi ngizovele ngikubuke nje khohlwa ngicela ukubuza awuna into ekuthiwa i-ex empilweni ex yani i-ex umuntu othandane naye nahlukana nkosi yami seyi-ex phela ngoba nisathandana andangifuni ex ngiyangakuzwa bafo ungakulinge enze angakalinga khiphi inyembezi ukuthi yazi mana uyazi khona into engiyengayikhuluma nomthola ngifuna Mtho unanesibindi mana unanesibindi ufanele mbuke ngikhona ngila uyangilinga uyangitest isisi Mtho konke seke sayikhuluma nawe bafu wangivezela ukuthi usisi unezingane ezu2 afike othandane naye evele nazo wangivezela nokuthi futhi ukhulile kunawe ngokweminyaka nishiyana ngeminyaka engakanani ngishiya 10 years ngiphinde ngibuze futhi le ngane lezi ezu2 nazo wadlwengulwani ngoba una ex angidlwengulwanga i-ex ngicela ukuphinde ngichazele futhi i-ex ukuthi yini i-ex umuntu okade unobudlelwane naye nahlukana seyi-ex ke lo muntu ngoba senihlukene sasingathandani ngaleyo ndlela ngangisase kwi stage sengimbizeke nge-ex lo muntu okay unabo nobaba beyingane ke ngisho ukuthi nginabo izingane ezinobaba bazo ayi wena ungasho kanjalo ke nawe mawubona ngaleyo ndlela kahle wesizwe come on akudlalwa phela la wena lengane uyenzeni yenza ngalutho ayiyeke futhi ukhala i-act asi-act la kube ningitshela ukuthi kuzo-act bengizofika ngiyilungisele ukuthinto mothi ngiye ngithintwe ushayeke ekhaya uma unamaphutha babeke bakushaye shayeka ngisasemncane ukhombisa ushayiwe amaphutha izindlela owenza ngayo ikho right sisi iyiphi indlela engenze ngayo lengane nabo nje bikhala kanje iseyinkingeni eziserious kabi kodwa manje wena ubukeka ungenandaba unandaba nje webhodi yini engiyenzile kahle kulingana amaphenti engane aphelelaphi ikhaliswa amaphenti and uyazi nawe ukuthi lezi zinto lezi uma ngabe untshontsha izinto ezifana nalezi emntwini kulula ukuthi ungenza noma ngabe yini ngaye ngoba kuhlala indawo ezibaluleke kabi la kulamaphenti la owathathayo wena bhuti mawungibuka mina and le indawo lezi ezihlala la kulamaphenti owathathayo izona ezigulayo wena bhuti mawungibuka ngifanele ukwenza lo msangano mina ukuthi ngiyawathatha amaphenti akho ujwayele uma ungibona nje ubona ukuthi shuthi mina ngiliyo nhlobo nje umuntu ongathatha impilo zomuntu ngambe ngiyoganga ngazo uyalayeka umtho dani uqedile mana yabona ke lo ukuthi uyalayeka uqedile yabona ke manje sewuqedile kodwa aze ukuthi mina angiyindawo yena mefuna ukuhlukana nami angahlukana nami uthembeni lutho angengihlukane hayi ambolala ke yabona nje ukuthi uthemba ngalutho nje khohlwa khona into oyithembile lutho Mtho wenza njani u-each over siyawuhlaba manje ngapha noma senza njani webafu ngamuzwa nje ukuthi ngiyahlukane nami yeah inkinga engibhekane nayo leyo 4 years ago akayekeki
ngafika qathatha endlini noma nini methanda nje umuzwa nje ethi ngigqoke yena ngikwazi lo manje usho into eziningi nami sengimangazayo manje angiphandi ngiphandele yena ngidla yena mina ukudla ngikudla kuthengwa yena okay le nishinishe ophezukwayo njengamayisisi ucabanga ukuphuma kanjani kuyona ngoba ukhombisa ngathi akafuni ukuphuma la kule relationship Ngizophuma kumtho. Ayikho into engizoyenza. Mhlambe lo ngangisiza ngikwazi ukuthi ngilungise impilo yami ngoba lento eyenzakalile iyona into right. Iyona into right ukuthi uphume kumtho. hayi kulungisana nendoda engakufuna ngithi iyakutshela pha ngabantu ukuthi ayifuni kodwa ngiyakhubeka ayihlukane nami mina ngeke ngihlukane naye. Ngizomyeka mina. Ngiyabonga. mana wesisi kukhona mhlawumbe indawo sozihambile mhlawumbe uzama ukusizakala Bengazahambi ukuthi akuyona into endala lebisa intsha lento bengisalo ngixaya ethenziwa into le. Kuyikwenza angazi noma ngizothi mangiyilungisa izolunga yini. hayi yabona ukuthi ubhlungu lento eyenzekala kule ngane Nami ngibhlungu kodwa. Ngibhlungu okay yazi mina bengicela wenza into eyodwa ke ngicela ubuyisa amaphepha engane Kambisi. yes uzowabuyisa ngithi sobona. cha cela ubuyisa amaphepha engane phela ke at least ke ithola amaphepha yabe angithi seyiyamiyeka umthoka ngithi Ngeke bazibahlukane. why usho kanjani Angithi uyamuza umtho uzumbiza ngoQueen. Akwangibiza mina ngoQueen ngoba lo Queen abewusho ngoba silapha ngamakhamera. ke uQueen ke lawo Hayi, angeke. ubuyisa ngicela ubuyisa Sizobona. amani Amaphenta angazi sizobona. akuphi kanti lamaphepha lengane Angazi. kahle Ngicela ukukhulume naye alungise le. mthofu futhi ngicela uwacele ke ndoda ke lamaphepha lengane angithi manje soyazi ukuthi awunanga umnikazi wawo Siyazi. soyamiyeka umtho Sumyeka umtho. mtho uyamiyeka nawe angikwazi Yabona. angikwazi Yabona ukuthi phela shuthi phela manje nina nidlala ngami. kanjani Shuthi phela manje cha nidlala ngami. mana buya woza woza Woza. chala laphansi Awukwazi ukuthi ungake ungitshela phambi kwabantu ukuthi wena uhlukana nami ngoba uthanda lo. Hayi, ngeke phela. Ngeke. Ngeke kulunge. Ngeke. Ngeke. Oh, we, hayi ngeke. Ngeke. Azini bhuti. azi anginawo Kuningi angakusho. uba Lo. uyini Shuthi kuningi kuyenzeka nje ngiloke ngisilima nje. Yazi usizile wabhala. wenzani kwamaphenta akhwini wenzani Shuthi into esilethelayo ukuthi mina nawe sizolungisa izinkinga zethu. Kahle kahle uzongitshela ukuthi wena ufuna ukuthandana nomunye umuntu. ngizolungisa inkinga phela Imali. ebhekene nawo manje Uzolungisa ukuthi sihlukane ngibuyisa amadilozi. Awufuni ukuthi mina nawe silungise izinto. solungisa kanjani ngibuze Phela wena kumoshakala, qala umoshakala ngenxa yakho. ukuthi uyazenza uyangifihlela wena Ezifana nani? apho amaphenta wenzani Imali. Kuze kufike emaphentini nje yonke lento ufuna ukuthi siqale emaphentini. Ayiqala ngebufebeni. Kufike emaphentini nje isuka kude kablento. Ungazongitshela mina. usho ukuthi isona sizathu leso ubungishaya isona sizathu ubungishaya leso Ngiyakusukela. bekushaya futhi Ngiyakusukela yini? kanti bomshaya futhi lo mpembe yamuza ukuthi mina utheni Weba, umuntu onesandla awubuza ukuthi ngiyamsukela yini ima njengoba awukahle kancane manje lokuzane mtho yes lo muntu uyashaya kahle kahle ngiyayitshela bafu ngabe kade ngishayile. Angimazi mhlawumbe udidwa yilobu bukhazikhazi obukhanya la. Ngabe kade ngishayile. Ngisuke ngiyivikela mina. mina ngifuna isombululo salento bafethu ukuthi isombululo sazo isombulula kanjani wena uyahlukana nomtho nawe uyahlukana nomtho Mina ngihlukani nomtho. Kodwa yena ngahlukana. awukathi bapho baba bengane zakho sisi Hey baba sile ngoba babengane. cha sengiyazibuzela nje Hey, ungangibuzi ngoba babengane size nanangu. Ungangibuzi. no ukuthi phela manje why yena ungafuni ukuhlukana naye kodwa wakwazi ukuhlukana nabanye abantu uzama ukuthola lo Size nanangu. Hayi ngoba babengane. uthi yena akasafuni ukuthandana nawe Mina ngisafuna ukuthandana naye. Inkinga ilapho nje ukuthi ngisafuna. ngenkani kanti ukani uba washo lo muntu Angisho ukuthi akathandane nami ngenkani. Mefuna ukuhlukana nami akahlukane nami. Mina ngeke ngihlukane naye. Ilonto nje ngishoyo. emtho owumthathaphi hayi ngisazi manje nami ngisazi ngempela esizwe right Ngiright baba. Ngiright kakhulu. hayi khona ngayifaka nje inkingeni Wayibona nini leyo nkinga? Sotholile ukuthi kunomuntu omthandayo.
ila waqala khona ukuthi nginkinga babona nje ukuthi hey kazi ngazifaka inkingeni. All right Mtho uyamiyeka Angisamdingi inhloko. ngicela umtshele mfethu Angisakudingi Doli. Doli ungizwisile ubuhlungu uthi umashe. Ngiyabekezela. Ukubezela kwami ngiyabona ukuthi angiyindawo. Nalo ngiyalimala ngiyajivazeka angisayena umuntu enganguyena even naqala angiyiboni nginale vision ebenginawo ngiqala ukuthandana nawe. Ungangokuthi kahle nabafo mina ngifuna umtshele ukuthi umuntu ufuna ba wena kahle uba ufuna ukuthandana naye. Angisamdingi uDoli. Ufuna ukuthandana nobani? Uthanda unobuhle. Okay uthanda nobuhle wena bafo. Hayi ngihlala phansi. Hayi baba ngifuna umphendule Hayi ngicela uhlale phansi sisi ngicela uhlale phansi. Ngiyabuzwa. Bafo okay bafo ngicela uphinde umtshele uDoli ukuthi uthini kuyena. Doli angisakudinga empilweni. Hayi bafo mina ngifuna usebenzele igama ngithi wamtshela uyamthanda na kumshela. Doli angisawuthandi Doli. Waphela lona kudala Doli nakhona nginawe nje wena ngeforce ngenkani njengobesho nje ngekahlukane nami. Mina Doli ngisa kanjani? Umtho Inkosi. unenkulumo mhlambe ngenze ayifikanga mhlambe ngizoba ngila ayiqi. Umtho uthi akasakuthandi. Ngiyamuzwa baba. Ezibhlungu nje zithi mina ngiyamthanda. Siyabonga sisi. Phela vela abantu bebehlukana kukhona le side esuke sengasalithandi li. Soze ngahlukana noMthobisi. Wena Yebo. uthandana naye wedwa yena akathandani nawe. Mbuzo usikuthangi lokhu beqeda kuthi phela ade eqeda ungitshela ukuthi uyangithanda. Ngeforce. Hayi ngeforce bengamkhombile ngasibhama nginaso bengamkhombile ngambese. Iphixo leli. Hayi kodwa Iphixo leli. kodwa sisi mina ngisole ngathi wayenza lento ekuthiwa wayenza. Kulungile phela. Kuzikhona izinto ezingenza ukuthi ngibone ngathi wayenza. Kulungile kodwa ngikuthanda nje ukuthi mina naye uMtho siyathandana. Kwangeve kuwe na uthi sohlwaniswa ukufa. Kasenashada ninomthoni. Asishadile. Nangizohlukaniswa ukufa kubi bo. Phela makumnandi usho njalo. Usho njalo. Wazothina esabi. Yini leso kuyibangela ukuthi nohlukaniswa ukufa. Nawe sekakutshele kanjalo khona ukuthi nohlukaniswa ukufa. Umtho. Hayi besingakaze sisenze lozo ifungo le. Ngiyamazi indoda yami le fosho useke washo. Akuseyona phela indoda yakusethi yakasa. Hayi indoda yami le. Ngenkani insisi. Indoda yami le. Still uyaphuma. Ngenkani. Uyaphuma kumtho. Phela wena thula ngithi vele uthe usuyahlukana naye. Ngenkani yini ngibuza ukuthi wena uqhubeka ngenkani. Phela yabona mengabe uthi akathule ngoba uthe siyahlukana naye. Uthe uyahlukana naye. Shuthi nawe sekumele uthule phela ngoba sowutsheliwe. Nawe nje uthe uyahlukana nawe. Shuthi uMtho angabe sahlanganisa lutho nawe phela. Uthando luni lokukhomba umuntu kanje Mina kanje. angimkhombi. Lokwenza ngifike endlini ngiclean ngipheke ngilale kusazoqhubeka nje. Shuthi yena ngokuthi mangifika ahambe. Okay sisi ngenxa isikhathi ake sibuke isikhathi Abantu abakushela abangekho mhlawumbe. Inqwaba kodwa inhliziyo yami ithanda lo. Yamkela bethasa kufuni nje. Namana. awuda Kodwa uthandana nomuntu fa uthandana nomuntu ngoba ekuthanda nawe. Hayi ukuthi kuze Mamela wangisukela. Usungaze ube umthakathi ngenxa yokuthanda. bangapha abantu abakusukela ngithathe ngibuza ngithi mina Uyabona yena wangisukela wangithanda ngamthanda noma eyazi age yami ukuthi ngakanani sathandana. Manje yena akasangifuni ebangisukela. Manje unithandana nengane ngwana kufuna ukuyi-owner uyam-owner phela lento yenzayo. Wemuntu wafika istofu sihayi wangena shi. Pho manje masiyi-highways angithi mina ngifike kamuva. Yini sasesilo Ufike kamumva angihlangene. kungenzeka. Sesilo sisi. Asikakabi lo ukuthi wena usuke waphapha wangena ngithi mina Safike ngimdala. sahayi kakhulu nesakho. Shuthi kasazi kodwa nje ngikwazi Vumela ukuthi phela angindawo. ukuphuma. Mbuzo ukuthi kuthanga ubekephi phakathi kwalamathanga. Ngithosanda kusho manje ukuthi kade ade Hayi udlala Usanda ngani kusho manje. siphambi kwamakhamera. Siphambi kwamakhamera. Ngila ngisho ukuthi le ndoda iphexephexe. hayi mina ngazi welokhuzana wemtho isinqumo njengamanje sithi uyamiyeka ulokhuzana uDoli okay uqhubeka no Queen Angisamdingi. Ayezwa bafu. Yona into engibhalisile vele la. Kahle. Ngiyamuka ayezwa namanje ukusonga konke lo akusho. Soke sibona. Yabo. Manje
angazi izogcina phi kwakusuka nje la. Okay, kodwa kodwa vele urelocate ngoba phela angindawo empilweni yakho. Wena uzothi uyaphuma mina. mana ke sisi yazi mina into esengicela yini mawukuthi ikhona indlela yokuthi alapheke usisi mhlawumbe angisho ukuthi ukwenzileke mawukuthi mhlambe wakwenza mhlawumbe okuthize kuyizaba zokuthi abe nalenkinga nayo since sethe uyaphuma bengicela mhlawumbe umlekelele ngekhambi lokuthi aqhubekele phambili akwazi ukuthi awunalo ikhambi lokulapha kodwa unalo lokubulala Ngilithatha ungangisiza nje ngokuthi ungilapha inkinga bengicela umsize bekhona ezoqhubeka ahambe indoda yakhe kunika imali uhambe uyozilapha somewhere. ukanona uyithathe lento yokumenza nje Yini? angazi nawe lento ayifaka kuyena Ngathi nje ngithema nicabanga nje ukuzala nje nathi nje nizohlangana ngami. Wena wathwala ikhanda wathwala nalomuntu wakho phela mazokhuluma ngekhanda zokhuluma nami phela nizohlangana ngami nje sokhuluma nizongithunyela nami nje. sokhuluma nami buka ikhanda lalo muntu buka ikhanda lami usho ukuthi udelela mina ke phela usho ukuthi nizodelela thina sonke Angiqondile bhuti ukudelela. ungayenzi lo Angiqondile bhuti ukudelela. okay isisombululo sithi kuyahlukanwa nawe wena uthandana naye ngenkani usisi uthi uyaphuma ne Cha baba uyibeka wrong. Isisombululo sithi uyaphuma ugele. Ubaba ufuna ukuphuma kumina kodwa mina ngimile. okunye futhi wena fanele uzame ukuthi ungilaphe ngalento ongenzeni Yabona muthi wena uyangikhomba itheze ifuke manje khona into oyazi. mhlawumbe okay akucele kanti wena uyaphika yini okwenza uyakucela ngibuza wena awukwenzanga yini Uyangikhomba. mana umcele sisi ngathi Unayo yini proof? ngiyabuza nje mana sisi Ukwenzela awukwazi ukwenzani? mana awukwazi ukuthi wena uthi uthi manje wena uthi wena okukhombisa ukuthi ngamanye amazwi wena mase azehlise ungavumelana naye Mhlawumbe ngamsiza ukuthi athole usizo ngento engingahlangene nayo. qala kunje bengicela umcele bandla sisi khona uzosizakala ngiyakucela usala somcela mangenzeka sisacela ungisize bandla kulenkinga lo engivelele Engahlangene nayo mina. okay ongahlangene nayo ungakwazi ukumsiza Sazocabanga. awushayelwa phela la usazocabanga awushayelwa uyakucela Asikho nesidingo sokuthi azangishele. Njengoba nje ngithi ngisazocabanga nje. Angazi. kusho wena phela ukuthi angicela ngiyacela nje sowucelwa yimina singakuphi isikhathi singakanani mhlambe ukuthi ukwazi ukuthi umlekelele mawukuthi ukhona indlela ongamsiza ngayo Yabona baba nje ngithi ngisazocabanga nje. sengijolo leso sikhathi sokucabanga Socabanga mhlawumbe ngingangipha nonyaka. phela sekukudelela lokho hayibo sekukuyisa ke lokho ke Phela ngithi akufosiwe la. mana bengicela ube nobuntu nje ngamabumi ube nobuntu nje just ukusiza omunye umuntu osekingeni Ngizomsiza. mhlambe singakhuluma into yanini Hayi ke phela ningangifaki pressure. Njengoba ngithe ngizomsiza nje ngizomsiza. Kuzobe ngikhuluma naye indoda yami le. Sizobona ukuthi sobe sesimsiza kanjani. hayi ngaqala kunje no umbukeli lapho ngasekhaya ngathi ayisibhekene noTalatiya la sibhekene noTalatiya ubona ufudu lufaka unyawo ngaphakathi lifaka unyawo ngaphakathi lifaka ikhanda ngaphakathi kusala uqweqwe la ngaphezulu oshaya ngaphezulu ushaya uthi ushaya lona uyalimaza ngeke lize lilimale lozwa nje mase kuthule lo msindo bese kuyikhona likhipha inyawo zalo bese liyazihambela naye inkinga nje sibhekene nayo uhlelo olubukele why mina ngaphansi kwe-channel uhlanga media na next time futhi uphinde futhi usibukele siyabonga yazi into engayifunda noma into engiyifundile ngabantu besifazane abantu besifazane bayibantu abaphila kahle kakhulu ngaphansi kwamanga kuba mnandi kakhulu othandweni manginamanga aqhamuke emntwini wesilisa ngendlela yokuthi usuke vele ngalazi iqiniso uloke ephila kahle njazi ukuthi ngingedwa kumnandi lokho nje kulokutshela ukuthi ngigedwa kodwa kuhambe ngathola ukuthi kahle abanye abantu besifazane bayajaduliswa ukuthi bahlale eqinisweni ukuthi okay ukhona umuntu okhona ibanga lami lihamba lifike lapha ya uyabo so inkinga abhekana nayo mfokambatha la kule intombi zakhe ezimbili ukuthi uziphilise ngamanga zaphila ngokukhululeka kwabamnandi mase qhamuka neqiniso seqhamuka neqiniso nakhona hayi ngoba nakuyinhloso yakho uqhamuka ngeqiniso ingenxa yokuthi sekhona intombi egulayo yakholelwa ukuthi iguliswa yenye ngembangela yokuthi intshontsha
ilokhuzane amadilo zayo noma amaphenti ayo ihambe nayo ngenhloso yokuthi isuke ithi kuyena kushuthi ngamanye amazwi mawukuthi akanamnikazi lamaphenti kushuthi awami ngenkani one le ntombazana indala kunayo iyamkhomba inqumo eziningi akayithathayo uyithatha ngeforce yokuthi uyakhonjwa usothandweni akathanda ukuba kulona ngenxa yokuthi uyakhonjwa uhlezi kulona unentombi ke manje aseyithanda eseyimayilingane naye akakwazi ukuthandana kahle nayo ngoba kunezinto angakwazi ukuthi azenze nayo njengocansi akakwazi ukwenza ucansi nayo ngoba bafakwe enkingeni yokuthi njoba kuthathwa lamaphenti lawa kushuthi khona indlela asebenzeka ngayo egcina seyenza ukuthi bangakwazi ukuthi benze ucansi ngenxa yokuthi mayifika nje intombi yakhe ivele bese Japan ifika nje seyiseJapan abasakwazi ukuthi bajabulisana okuyizinto lezi esikholelwa ukuthi ziba zichitho ezisuke zenziwa omunye umuntu ezenza komunye umuntu so umfowethu lapha ngibone ngathi ayikhona iningi inkinga akabhekene nayo ngoba noma sofika lapha ngasekugcineni uyathola ukuthi ayisombululeki into yabo into eyenza ukuthi ingasombululeki into yabo ukuthi lo ntombazane lo kuyena oyimbangela ukuthi kuze kubhalwe la akavuma ukuhlukana nobafu ubafu uyaveza ukuthi yena ufuna ukuqhubeka nobuhle kodwa uDoli uthi cha awukwazi uzoqhubeka nami nobuhle yena uyazikhipha kulento ngoba uzama ukubalekela impilo yakhe uzama ukuseseza impilo yakhe ukuthi bese sayidini elikahle ngoba akekho right ngenxa yokuthi khona lo Doli empilweni kalomfo wakambatha so izinto ezikanjena mhlawumbe amantombazane ngathi angayibhekisisa eyibhekisise ezilungise futhi ngoba amanye amantombazane anenhliziyo ezibukhuni nezimbi anenhliziyo ezimbi futhi anenhliziyo ezibukhuni akanandaba nokuthi omunye umuntu ubhlungu so njengamanje ingane izubhlungu lo munye uyajabula ngoba vele yona into ebekade ayifuna leyo so ibhlungu kakhulu kodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe khona isifundo esitholakalayo mhlawumbe ubhekisisa izinto zakho nje izinto zakho hleze zisesayidini lakho noma ngabe yinje kweyakho ihleze zisesayidini lakho ubalekele zona izinto ezimayifaya nalezi zokuyithola so uthakatheka ngandlela thizeni ngoba angeke uzumthemba umuntu mawuphila naye angakhuluma kahle namhlanje athi yonke into ihamba kahle kusasa soyathola hayi angijengobesho sekwenye indlela so ngaso sonke isikhathi kubalekile ukuthi siyinakekele siphephe ngaso sonke isikhathi. Danke.